Kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, khona konke lokhu kuyakwenezelwa nina. Siyakwamukela kumnikelo. KuMathewu isahluko sesithupha ivesi lama-33, uJesu usinika isiqondiso esicacile nesinamandla. Leli vesi livame ukucashunwa, kodwa kubalulekile ukuliqonda ngaphakathi komongo walo. Emavesini angaphambi kwalokhu, uJesu usinxusa ukuba singakhathazeki ngezidingo eziyisisekelo zokuphila njengokudla nezingubo, ngoba uNkulunkulu, uBaba wethu osezulwini, kakade uyakwazi esikudingayo futhi uyosinika kona. Esikhundleni sokugxila kulokhu okukhathazayo, usibiza ukuba siqondise ukunaka kwethu kokuthile okukhulu, umbuso wakhe nokulunga kwakhe. Umbuso kaNkulunkulu awuyona nje into engokoqobo ekude yesikhathi esizayo, kodwa ukubusa okungokomoya kwamanje ekuphileni kwalabo abalandela uKristu. UJesu usifundisa ukuthi ukufuna umbuso wakhe kusho ukuphila ngokuvumelana nezindinganiso zakhe nokubeka intando yakhe ngaphezu kwakho konke okunye. Ukulunga kwakhe akukhona ukuzikhandla noma izenzo zenkolo zangaphandle, kodwa kumayelana nenhliziyo ehambisana nentando kaNkulunkulu, ebonakaliswa ngothando oluqotho, ubulungisa, isihe, nokuthobeka. Lapho sibeka lezi zinto eziza kuqala ekuphileni kwethu, uJesu uthembisa ukuthi izidingo zethu zasemhlabeni ziyonakekelwa. Empeleni, uJesu usibizela empilweni yokwethembana. Lapho sifuna umbuso wakhe kuqala, sisuke siyeka ukukhathazeka ngekusasa futhi sithemba ukuthi uzosinikeza. Lokhu akusho ukuphila okungenabo ubunzima, kodwa kusho ukuthi uNkulunkulu uyohlangabezana nezidingo zethu zangempela. Asinike konke esikudingayo ukuze afeze intando yakhe. Asikhuleke. Nkosi, sisize sifune umbuso wakho kuqala, ngaphezu kwakho konke ukukhathazeka neziphazamiso zokuphila. Sifundise ukwethembela ekulungeni kwakho futhi siphile ngendlela ekuhloniphayo. Sengathi singathola ukuthula ngokwazi ukuthi wena, Baba wethu othembekile, uyohlale usinikeza izidingo zethu. Qinisa izinhliziyo zethu ukuze zithembele kuwe ngokuphelele, futhi usinikeze isibindi sokubeka intando yakho kuqala. Egameni likaJesu, amen.